egameni likaJesu Kristu bazalwane. Ngiyayibonga imikhosi emihle kaNkulunkulu ethe uma xa sibabiza bese bayasukuma bazalwane. Badela imisebenzi yabo kodwa beze bazohlanganyela nathi. Sizohalalisela indodana nendodakazi. Amen. Siyabonga ubaba uNkulunkulu sasigcinile bazalwane. Ngiyabonga kakhulu. Bathi ngingadli kakhulu njengoba ngimfishane nje ngidle kancane futhi. Amen. Ngicela ngifundele. Sifunda ngokaPetro oqala isahloko sesithathu isihloko ukuphathana kwabaganeleyo. First verse. Kanjalo bafazi thobelana amadoda enu ukuze kuthi uma ekhona angakholwa izwi azuzwe ngaphandle kwezwi ngenkambo yabafazi bawo. Bese sijampa siya ku7. Kanjalo madoda hlalani nabo ngokukwazi njengalokho wesifazane eyisitshe sibuthakathaka. Nibanike udumo lokube izindlalifa zomusa wokuphila kanye nani ukuze imikhuleko yenu ingathiwa. Nawe ke bazalwane amazwi athi amadoda awathobele abakhosikazi. Amen. Ngoba amakhosi thina abantu besifazane siyisitsha esibuthakathaka. Sihlale ethembele kuJesu Kristu bazalwane. Ngaso sonke isikhathi uma ungena kule ndawo bazalwane kufuneka umama ulazi ikhosombo lakho.
Ngiphilile isikhathi eside mina nomzamo nonkosikazi wakhe. Ngiyabazi ukuthi abantwana abanjani bazalwane. Ngiyabazi ukuthi abantwana abahloniphayo. Ngiyabazi ukuthi bayamazi umuntu omdala. Ngiyazi ukuthi noma khona bayathinteka bazalwane. Ngaphatheka kabi mangabe asashadile sebaganene bese bakhona ushintsho bazalwane. Ngicela bahlale ethembeni kuNkulunkulu ngoba uya kuphela uzowasiza. Sekhona konke mzamo, sekhona konke mntanami ezweni ngoba kukhona ukusiphazamisayo ezweni. Kodwa nishone ekhoneni bese niyambiza baba uNkulunkulu uzonisindisa. Amen. Amen. Kakhulu siyabonga amazwi nje asheshile umama wethu waseDikapholi. Amen. Sizoya ku-offering nje bazalwane, asikhathi asisekho kakhulu. Nibona labadebela besibambezela yiba sebebangumsizo. Bazalwane nje ngisacela ngempela. Ake sithi kancane manje. Ngizothola udithuba before sibala. Kodwa nje ayinithi kancane. Sengibuka isikhathi kusho ukuthi sophuma ngo5. Already nizofuna babuka besuka abantu abadala ushukela uyakhuphuka. Amen. Sizocela umusa nje masise ku offering. Amen. Siyacela. uKhayini engumlimi ke bazalwane. Lethi ke uNkulunkulu izuba uNkulunkulu wacela ukuthi ke banikele laba bazalwane. Amen bazalwane. Amen. Lethi ke uAbel wanikela ngokuzikhandla bazalwane futhi wabheka emfuyweni yakhe ezayinonile bazalwane. Amen. Amen bazalwane. Lithi wasewenza umhlatshelo lithi umhlatshelo lo waba yiphunga elihle kuNkulunkulu. Lithi ke kwasekwenzeka ukuthi uKhayini akhethe lokhu yena akubona ukuthi ngazathi mhlawumbe lento singayibiza ukuthi ama reject namhlanje. Amen. Wasenikela ngakho kuNkulunkulu. Lithi izwi likaNkulunkulu uNkulunkulu wathokoza kakhulu ngomnikelo kabani kaAbel. So engizama ukusho nje labazalwane ukuthi ke cha njengoba kuthiwa nje inkonzo yokunikela, cha nikela nje ngenhliziyo emhlophe. Amen. Amen bazalwane. Uphe nje bazalwane nje ngenhliziyo emhlophe ukuze nomnikelo wakho uzoba umnikelo omuhle phambi kwamehlo kaNkulunkulu. Amen. Bengizosho lokho nje bazalwane. Amen.
kakhulu bazalwane ngomnikelo kodwa sizogijima nje siye ku-present worship sicela ubhuti uSiphiwe Mchunu nje kenze ku-present worship amen Woza mfowethu Present worship sithole ubhuti wethu Siphiwe. Bazalwane ngisacela nihlale phansi bazalwane abasahleli because mbuwathi abantu bayaphuma kaloku bayasuma nje bafumana kantulo bayaphuma yabona kanti sekuphelile okanamuhla sikusemoni bese siyavala bazalwane so ngiyacela nje nithobele nje 10 minutes futhi umvangeli wethu nje nyamaza ushaya ngebhodi elingaka ngisacela nje umvangeli wethu Mchunu asiphe isemoni amen
sanibonani bazalwane. Ababingelela abazalwane egameni lenkosi uJesu. Bingelela ukhulu bonke. Siyabingelela sabangani bishop. Egameni lenkosi uJesu. Babucela siyabingelela bishop egameni lenkosi uJesu. Babukhuluma siyabingelela ababoni bonke. Siyabingelela Nkosi egameni lenkosi uJesu. Ngumlungisi wakamchunu ngegama engethiwa ubaba nomama ababeshadile. Amen. Ngokuqhamuka ngiqhamuka eNquthu eHalathu. Amen. Bazalwane nkaniwe-ke bazalwane. Haleluya. Owesifazane oyedwa futhi. Amen. Amen bazalwane. Haleluya. Ngoba angithi bakhona abesilisa abagana abesilisa. Kodwa ke iyophinde ikhulunywe ngilapha lento le. Amen. Kodwa ke ngokukaNkulunkulu kulichilo lokho. Amen bazalwane. Amen. Mhlambe bakuchile ngizokhuluma ngenye indlela namhlanje bamtshali. Amen. Mhlambe ngizokhuluma okuhlukile. Abazalwane bangaxwayi. Ngicela mfethu ungifundele uGenesis incwadi ejwayelekile uGenesis chapter 2. Uzofunda nje amavesi awu-2:18 no-21. Ifundeka kanje isihloko ukudalwa kowesifazane 18. Jehova uNkulunkulu wathi akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa. Iza kumenzela umsizo njengaye. 22. 21. Jehova uNkulunkulu wamehlisela umuntu ubuthongo obunzima. Walala wayesethatha olunye lwezimbambo zakhe wavala indawo ngenyama. Amen bazalwane. Kuhlupha ukuthi nje umphathi wohlelo useyasihuba bazalwane. Umthetho wakhona ikhona into bafundisi ebengithi mhlambe kwesinye isikhathi ngizocela babumtshana ukuthi ike ibe umbuzo. Ibonguzo bazalwane. Izwi likaNkulunkulu lapha sithola indaba kaNkulunkulu noAdam noEva. Lithi ke izwi ke uma ufunda leli eliqalayo lithi akukuhle umuntu, alithi akukuhle indoda. Lithi akukuhle umuntu ukuthi ahlale yedwa. Akukhathaleke noma abe wesifazane kodwa kufunelekile ukuthi abe nomsizi onjengaye. Nalike ivesi bazalwane eliyaye lifike ngathi liyangixabanisa nabazalwane. Izwi likaNkulunkulu lithi ke uNkulunkulu uqala wadala uAdam. Uqala wadala uAdam. Andukuba adale uEva. Izwi ke lithi ke esemdalile uAdam wamehlisela ubuthongo. Amen bazalwane. Amen. Indaba ilapha. Akupapalalwa abafethu. Kodwa ulinda ubuthongo ukuthi behle kuqala. Ngoba kuvela izingane nje ngaphandle emshadweni ukuthi kuyabhabhalalwa kuqala. Amen. Angazi noma bazalwane bangithi. Indaba ila bazalwane ukuthi bakungweni bayabhabhalala abafethu. Ufuna ukufaka inselela abafethu abangakathathi ukuthi ke akubhabhalalwa abafethu. Kodwa ulinda ubuthongo ukuthi kufike kuqala. Alibonge ivangeli. Lithi ke bazalwane izwi ke uma uyokufunda le ndaba. Uma esemdalile uNkulunkulu uAdam. Kodwa engakadali uEva udala izilwane kuqala. Yes. Kusho ukuthi ke kufuneka sibone bazalwane bafundisa ukuthi uEva noAdam bebengashare iminyaka. Nenkinga ke bafethu share mfethu yo Adam owamncane kuEva. Okay. Nenkinga yami ifike ibe lapho bazalwane. Yikho ngithi ngisazosondela kini bafundisi.
ke ngithi kwenziwa njani bakuthini ukuthi uEva ngoba abafethu bamthatha uEva umdala alongi kuba nama court case emasontweni yingoba uthathe uEva umdala manje kuvuka ubuAdam obuncane uEva umdala abantu basamba sonke angithi lo Adam lo omncane mayevukile akabuye ekhaya yabona lo omncane akabuye ekhaya ngithi uyamshiya uEva umdala ayokwenza izinto omncane uyabuya-ke umama useletha icala bakhokhile kanti indaba Siyabonga kakhulu kubanzi siwathole kumvangeli. Amen. Sesiyavala bazalwane. Akusekho lutho iprogram iphelile sizovalelwa ubaba Mkhulu. Amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Inkosi yomusa inibusise. Inkosi yomusa inibusise. Ibandla likaJehova ithandwa sezulu. Ngiyabingelela abathandekayo. Abaholi abathathu beze lana bezophakamisa izandla siyavala. Abaholi nje abathathu. Bazokuma la sivala inkonzo. Hallelujah.
Baba wethu osezulwini Nkosi yethu Jesu, wethembekile wena nakulo mzuzu samemeza leli gama wena owazile thatha udume kazimulo nayibonga zonke basekele baba wena umqalisi nomvelelisi babeke njengento oyifihle mesiyinqele Salangami namandla sathana akuhambeke baba bamhlanje baba sinami kondeleni baba egameni likaJesu lethu hamsa wena dwala laphakathi hamba nalo egameni likaJesu namandla Siyakhululeka sindluleni ekhishini sesiyohlangana ngo-11. Amen.